Ungqongqoshe uNhlanhla Khoza ugxeka ukubulawa kwengane ngesihluku esinyandisa igazi. Empumelelweni yenquthu, kuthiwa umalume oneminyaka u-33 uvele-ke wavuka udlame nje, washaya waze-ke wagwaza umshana wakhe oneminyaka u-18 wentombazane. Uthe-ke uzokhuza naye noma kuzokhuza umakhelwane, naye-ke wamgwaza, kuthiwa-ke manje usesibhedlela. Uthe-ke lo malume wabamba-ke noma-ke usinakho konke mazibuko ononyaka-ke oyi-1 ngemlenze, wamsakaza kodongeni ngekhanda. Phambi kwakhe unina wabe-ke esenquma ingane yomqala, waphinde wayisika nesisu, wazivula-ke wakhipha wonke amathumbu. Kuthiwa-ke uzovela enkantolo yasenquthu-ke wengane. Ukuthanda ukuthi-ke lwebucayi kakhulu-ke lo daba wengane. Cha, abanye abantu-ke banoya. Ngifisa ukuthi ngizwe uvo lwakho nombono wakho ukuthi wena ucabangani-ke ngalolu daba. Sihlangane lapha kwi-comment section.